Kusekuseni kwaMzimela esigodini saseDondotha kwesakamthethwa kulungiselelwa umhlonyane kaSibahle. Abazali bakhe bathatha isinqumo sokuthi bembungaze ukuziphatha kwakhe kusukela emnganeni kuze kube manje kuyashikishwa kuphansi phezulu ziphelele zonke izihloko zakaMzimela. Ngicabanga ukuthi ngihlabe nangu unyokazela. Phela ngifuna kufinywe ngendololwane la ekhaya. Undodakazi wami wokuqala wokugcina lona mfowethu, uMzimela ekhuluma nomfowabo omncane uJama. Ekhomba umgaka wenkabi ekhuluphele kunazo zonke lapha esibayeni. Phela uSibahle lona intandokazi kuyise wayithola yayinye intombazane emva kokuthi athola abafana bodwa. Ngebhade-ke nje ababili abazala ngaphandle bashona akwaziwanga ukuthi kwenzakalani ngabo, kodwa-ke odokotela basola ukuthi kwatholakala ushevu ekudleni abakudla. uMzimela umile kuleli lokuthi ukufa kwezingane zakhe kusegcekeni. uMzimela usele nabafana ababili, omdala kanye nalowelamo omdala. Owelamo omdala wabhungukela eThekwini, abamaziyo bathi uhlala ehostela kwaMashi eSulabasha udlala amakwebevu, kodwa-ke lona omdala uyinkosana yena eyethenjwe nguyise uMzimela uthi uyovusa umuzi wakhe. Baxoxa nje uMasikhosana umfazi kaMzimela akahlalisekile, uyajuluka njengoba babuka nje ngewindi elalele nenkulumo kaMzimela kanye noJama emva kokuthi uJama athi uzokhuluma lonke iqiniso kuMzimela kungaze konakala izinto. Phela izinsolo zithi uJama ungubaba kaSibahle wegazi, ezinye zithi uMasikhosana nguye owadlisa abafana bakaMzimela ushefu ngenxa yokuthi wayefuna ukuphendlela indodana yakhe yokuqala indlela yamafa. uMasikhosana akazi ukuthi liphi leli qiniso afuna ukulitshela uMzimela uJama. Kunodaba olubalulekile engifisa silidingide ngane kamama. uJama ebhekise kumfowabo. Uyangithusa-ke manje Jama entweni mfowethu, yini le? Komayelana noSibahle kanye nabafana bakho abedlule emhlabeni uKhawulani noSithupha abazalwa nguNhluli. Kuzwakala izitshe ekhishini kuphazamiseka inkulumo yabo. Bemfice eshayeke phansi uMasikhosana, kuzwakala umsindo ongaqondakali esiswini sikaMasikhosana. Biza nongubani? uMzimela eyalela uSibahle ukuba bebiza uKhokhovula wenyanga yalapha endaweni eyelaphayo. Nangempela afike uNgubane amshunqisele ngesinyamazane aphaphama uMasikhosana. Nawo kube salahlekelwe ngomqondo, kodwa uyabona ukuthi kwenzakalani. uNgubane acela uMzimela eceleni amhlebele okuthile endlebeni. Kube ndoda, sizokushaya izinto, ungilandele uze esigodlweni, mntakababa. Lungile.